Umsakazo nangoma FM onqubeko ndlela uyithintile iqandu ngesikhathi ebhala ipost lapha enkundleni zokuxhumana ku Facebook la khona aveze khona indaba zokuthi kuneyintokazi esegculela kumaskandi ezishaya ngathi ziyawazi umaskandi kodwa zibe zingawazi. Unqubeko ndlela uveze indaba zokuthi lezi intokazi zishaya sengathi ziyawazi umaskandi bese yifuna kuba oMC. Nansi ipost. Unqubeko ndlela ubhale kanjena ke uthe bese kube lamantombazana agcwele kumaskandi asesenza ngathi awazi kakhulu umaskandi shame onke asefuna ukuba oMC emcimbini. Kanti ke le post iqubulo omkhulu umsindo njengoba uMashudula eyifikele yena mathupha kule post wayesephawula kanjena. uMashudula uthi nakufana nalabafana abawosisi abakhathazela emva kwamanye amadoda bese bezothuka thina. Waphinde futhi waveza indaba zokuthi kusho ukuthi ikhono lisemasendeni. Kanti ke uModelikazi yena ube esephawula kanjena. uModelikazi uthi yena kanti kubangwani ngoba phela umuntu uziqashwa ngenxa yemisebenzi yakhe. Ngani zakwethu lezi indaba ebengikuphathele zona ngakuthokozela ukuza umbono wakho uthi wena kuthini ukuphawula kwakho ngalezi indaba ezithinta umsakazo wenongoma FM unqubeko ndlela kanye nembono evezwa abanye ozakwethu abakhona la endimeni kaMaskandi okuMashudula ovamise ukuphatha uhlelo kanye noModelikazi.